Nawuthi uhamba ungaphatha ngale nto kwenzekani? Angizwe. Eyi, kuba buhlungu kakhulu. Khuluma kakhulu, baba. Hayi, kubuhlungu kakhulu, akuhambeki. Ulimale nini? 28 ngo-2022 December. Uphukile? Ngaphuka kakhulu nje. Waphuka kakhulu? Ey'ndaweni ey'ningi, yebo. Bakufaka insimbi? Yebo, bangifake insimbi. Kuyahambeka ngalezi nduku? Yebo, kuyazameka kakhulu. Na ungakaziphathanga? Kuba buhlungu. Lulani isandla senu phezu kwakhe. Ubani igama lakho? Yebo. Sibonelo. Uyozwa into iphuma kulolu nyawo lolu. And izophuma nakulolu nyawo leli, iphume nasemahlombe. Lulani izandla. Molo engcwele. Ngiyathandaza namhlanje. Khulekela uSibonelo. Sibonelo! Ukhipha lento abakufake yona bathakathi. Yaphuma lento lapha emahlombe, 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 lalapha ezinyaweni. Right now, lula imilenze yakho manje. Right now, lezi nyawo zoyi-2, ikakhulu unyawo lwaka right. Khipha lento abayifakile. Nanso kuyasha njengamanje. Nanso kuyaphuma njengamanje. Nanso kuyasha njengamanje. Nanso kuyaphuma njengamanje. Kulomlenze kaSibonelo waka right kunento ephuma, kuphuma inaliti, phuma nomese, phuma inaliti futhi phuma nemese eyi-2. Nanso kuyaphuma lento, nanso kuyaphuma, phuma amapheyini, amapheyini ayaphuma njengamanje. Ibandla lithi amen. Hallelujah. Jesus name. Jesus name. Jesus mighty name. Amen. That's good. Kahle libhola ngalo. Kick. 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 Stronger. Stronger futhi. Futhi. Shaya phansi. Shaya ngapha. Shaya ngapha. Shaya ngapha. Shaya ngapha. 1 2 1 2. Phakama nganathi. Stand up. Balance. Shaya 1 2 1 2. Shaya futhi. Jesus. Hallelujah. Ungakhohlwa ukuthi lo muntu ngimkhiphe ey'ndukwini eziwu-2. Awuthi amen. Sambe. Zelela kuzokhulekelwa la. Ngisakusebenzisela i-oil kuphela. Ngoba ngifuna abantu bazi ukuthi there is power in that anointing oil. Jika. If you need healing, Shalom. Hallelujah. If you need healing, Oh Jesus! Hallelujah. Oh Jesus! who the Son of Man sets free is free indeed. The struggle is over. Oh Jesus, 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 Jesus! Siphi isandla Jesus. kule nkonzo egameni elinamandla. Hallelujah. Igama likaJesu. Awubakhombe isibonelo, ufike la uhamba kanjani? Uhamba kanjani? Nayi le walk, nayi le walk, nansi le, nalo linyawo belihlupha kakhulu, nalo nansi. Manje uhamba kanjani? Oh Jesus, Jesus, Jesus. If you need healing, Shalom Ministries. If you need healing, Shalom Ministries. Yeah. Who the Son of Man sets free is free indeed. The struggle is over.